Lindy. Mele uqaphele ngale mali. Uyaqala ukuthi uthola imali engaka empilweni yakho. Mele uqaphele. Manje ngike ngayilahlela le mali ebusweni basalunke kuzomela ukuthi ahlukane phansi noRivati wami leli phuphonyana lakhe lokuthi ufuna ukushada uRivati ukuyibona kodwa ukuthi unjani kamuva nje Nomzana njengalokho ungiyalele sengihlelile ke ifayila lalo msebenzi Wamgalekile. Usolongile. Yebo AJ. Futhi namhlanje nginqumile ukuthi ngeke ngize ngihlephule ngisho iglasi eyodwa yamanzi futhi ngeke ngize ngichithe lutho phezulu kwama customer ami futhi ngeke ngize ngichithe ukudla etrain njengoba ngijwayele ukwenza njengoba ushilo nje ngeke ngize ngitatazele inhlobo nje namhlanje. Lokho ke agenda. Yazi usutshengise isibindi esikhulu elila lana kulomsebenzi owenza lana. Kunjalo? Hayi umphathi wakho unesibindi impela. Kulungileke. AJ. Ngaqala ukuyosebenza manje. Uxolo madam. Ngicela umnomzana umhloniphe mawulana, ungambizi ngoAJ. Uxolo. Umnomzana weAJ. Njalo. Lela. Uyafuna ukwenza lokho? Yebo mnomzana AJ. Ngiyufuna kakhulu lo msebenzi wami. Ukuze phela ngikwazi ukubuyisa imali yakho. Ngikufisela inhlanhla. Lakshmi, ungayisho kanjani lefana leyo? Uye wafika phambi kwethu sho kanjani usheshe wafika? Saro isiphi isimo? Kodwa manje Kumele senze konke kusemandleni ukunqanda uAJ. Uyabona nje lo lila ngoba senza ummamezala wethu nase restaurant kumele enze njalo futhi. Oh. Ngicela amakhofa u2 ired sauce pasta engenawo ama-mushroom. Ngicela imargarita pizza eyodwa ne-Ben garlic rice eyodwa. Amakhofi amabili. Uphinde wathini futhi mnumzane? I-red sauce pasta engenawo ama-mushroom. I-red sauce pasta ngaphandle kwani mnumzane? Mushroom. Ama-mushroom. Ngicabanga ukuthi useyitholile nje indlu yakhe encane. Uzobeke manje esesinikeza imithetho. Mnumzane, yiphi pizza? Margarita. Margarita. Yeah. Kukhona okunye okudingayo mnumzane? Ne-Ben garlic rice eyodwa. Kulungile. Elshi. Bakudayisa ukudla okushisiwe la e-restaurant ka-AJ. Wathi uyakwazi nje ukupheka yena. Ngiyabonga mnumzane. Ekhaya uAJ nogogo balalela yena kuphela. Manje futhi e-restaurant wonke umuntu kumele amjabulise banakekele zonke idingo zakhe ayidingayo. Ngiyabonga. Uxolo. Ngicela ungiklinele leli tafula leli. Yebo mnumzane. Kulungile. Ngiyabonga. Saro. Uyayiqonda kodwa lento kungekudala ulizophatha lo muzi ne-restaurant.
Emva kwalapho kuzobe sekufanele silandele yena thina. Sibeke zicashelela zakhe. Sokwenza njani uma lokho kwenzeka ngempela? Lakshmi, angeke kwenzeke lokho. Ungayisho leyo nto. Anginte angeke yenzeke leyo. Usho angeke nje thina silandele imithetho kalila. Yebo. Sorry, kuzomela sixoxe ulila ngokusheshsha nje. Kumele sikhulume no-AJ masinyane. Yebo, uqinisile. Kodwa manje ubani uzokhuluma no-AJ? Ngidinga ikhofi. Ulibeka kwicabin yami. Kulungile mnumzane. Lila. Ulana. Wenzani lana? Beka lokho phansi. Ngizobe ngisebenzela la namuhla. Kodwa lolu hlobo lomsebenzi ubaba kazange nakukhuze ngalo. Ukuthi nje kodwa wenzani ngempela Lila? Manje ufuna ukubatshela ukuthi uAJ unika ubaba wakhe imali yini? Kumele ubafihlela basemzini izazi zakho zangempela zokwenza lo msebenzi. Ukuze ufikele isithunzi sika baba wakho, isithunzi sababa wakho. Bengifuna ukusebenza kule ndawo yokudla ukuze ngithole isipiliyoni. Ngoba bengingakaze ngisebenze phambilini. Yingakho AJ ngiphela umsebenzi. Angithi phela masifuna ukufundisisa into ethile. Kubalekile ukuthi iqale ekuqaleni, akunjalo? Yingakho nje ngikwenza lo msebenzi. Anginawo ngempela inkinga mina. Uyadinga ngithi coffee? Kulungile, ngicela ulinde. Lila ngisho ngathi uzama kanjani ukuyigwema, kodwa ngiyasazi isizathu. uAJ kahle kahle ungenzela umsebenzi wami ukuthi ube lula ngokunikeza lo msebenzi. Awulinde nje wena, uzobona insukwini ezisikhombisa. Zonke izinto izobe ijikile, ziphansi naphezulu. Viraji. Khuluma. Kishori qagela ini bafo. Sinethuba eliningi sokuthi senze ibusiness nabase Cloud Kitchen. Badinga nje indawo la bazokwenzela ikhishi labo nje khona bafo. Ngisho ukuthi ikhishi kuzoba ngelabo kodwa sophatha ukumarketha nokupakisha nakho konke nje bafo. Ngakho ke ngamafuphi kusukela ekutholeni umyalo kuye kuqedeni ngempumelelo umthwalo wemfanelo uzoba ngowethu. Ha, kuhle lokho. Manje sebenzisa lobuchule engikutshele bona. Imuphi umqondo manje Kishori? Ngisho ukuthi iCloud Kitchen isayintsha manje ke ama-order azoqala kanjani ukungena manje? Ngiselana. Asikhulume mangifika ekhaya. Kulungile? Kulungile Kishori, usale kahle. Imali yami isela. Lethana lelisheke ngizokhipha imali kusasa bese uyinikeza usalonke kube lula nje kanjalo letha. Hayi. Lalela. Lokho kuzokwenzeka ngendlela yakho kodwa kuzokwenziwa yimi. Yazi? Imali. Ngilahlekele imali yami. 18 million rupees. Lahlekele yonke. Manje usale nkumi mefike ezofuna imali yakhe ngizomnikani mina. uAJ Ngizothini kuye ngempela ngizothi imali ishonephi Nkosi yami. Futhi uzosandushila ukuthi uzoyena ebhanki ayikhiphe imali kodwa ngangamlalela.
Mangamlalela ngathi cha ngizohamba mina ngibuye nayo imali. Manje ngizokwenza njani ngizothini mina? Cha. Angangibatshele ekhaya ukuthi imali lahlekile. Ngale kwalokho kumele ngiyiveze. Kodwa Nkosi, Kalendi, sibuku. Sebenzisa ingqondo, cabanga ukuthile. Mele ngicabange lokho okumele ngikusho ekhaya. Ngicabangisise. Mele ngicabangisise. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.